Ayambulala akayenzanga nix. Bamsukele sihlele lapha emotweni sibone yonke into. Hayibo, hey! Hayibo! Lo yasebamshayela ukuthi uyenza ivideo manje. Uyangithola live on television bazoza nala kithi. Anje amaphoyisa ahlala hlukumeza abantu. For ukuthi ushaya ivideo, uyangithola. And wenza into right phela akayenzanga nix. Amaphoyisa anje worldwide. Hayibo nizaza nimbulale, hey! Hey! Hayi uzobulala umuntu wena. For ukuthi ushaya ivideo. For nje ukuthi ushaya ivideo. Ele uyayikhona. Beka sekayamiyeka manje uthi umiyekelana. Njengoba beka lokho amhlukumeza sekamiyekelana. Mama ngabizi manpower ne. Hayi on live NJM, i-live ku Facebook. I-live. I-live NJM ikhululeka. Ebruru. Live. Manje nabantu babukele phela manje sesimangele sisukiwe sonke sibukele phela manje. Sisukiwe manje babulala umuntu. Hayibo, hey! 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 Hayibo! Hey! Hey! Hayibo! Hey! Ebazimisele ngokubulala abantu. Na amaphoyisa phela abulala abantu la ithwatho madoda. Hey! Hayibo! Sesisaka nokusondela saze sibulawe nathi. Na amaphoyisa phela abulala abantu madoda. Hawu. Kwenziwani? Saba nokusondela saze sibulawe. Oh. Sebabize nabakibo. Hayi athi shift madoda. Awazaze basibulale uyazi labantu laba. Ha. Naba. Hey, amaphoyisa abulala umuntu. Hish. Hayibo. Hayi le live ku Facebook. Angeke nithole le. Laba basile laba. Bekani bamenzani khona manje? Bamenzani? Bafuna ukumthathela ifoni ngoba bekashaya ivideo eseyibholisi mana. Hey! Shempeka lo ikhipha inhloko lapha ya. Nkosi yami. Bamthathela ifoni ngoba bekashaya ivideo le live noma bangaza basibulala amaphoyisa. Ayabulala amaphoyisa. Hey! Ayenzanga nix umntana abantu. Ngenzanga nix. Wenzeni bo? Uyenzeni loyo myekeni phela? Ba, hey. Amaphoyisa sethwatha, indlela abulalana ngayo manje. Akenzanga nix umntana abantu. Nix. Hayi seyindabeni i-live ku Facebook malume bayambulala kenzanga nix. Bayamsukela bamkhama. Coming them peoples. Bamvalele khoneni, bamvalele umntana abantu ekhoneni. Hayibo, nizobulala umuntu, hey! Hayibo! Hey! Ha. Ayambulala ngenzanga nix madoda. Hey! No amaphoyisa sethwatha. Ha. Akenzanga nix. Why bambopha? Abangibophe nami ngifuna ukubona. Ngizobona indlela bayongigijimisa ngayo. Amaphoyisa sethwatha moto. Amaphoyisa sethwatha. Akenzanga nix. Akenzanga nix bakhohlisana nje ngento engekho. Basukela umuntu. Bayamsukela akasiyiwani omunye nangemotweni. Bamvalele khoneni. Live on Facebook madoda. Uzobona indlela bosigijimisa ngayo kusuka la. Asingibaleke madoda. Live on Facebook. Bamvalele emakhoneni. Basukela umuntu nje amaphoyisa sithwathwa. Hayi. Akenzanga nix asishifteni madoda nzo. Akenzanga nix sister. Nix. Bamsukela. Beka abantu bamangele wonke umuntu umangele. Bukele simile phela manje sesibukele phela manje. Hey. Amaphoyisa seyala nje abulala ngayo. Qishe bangibulala izolo ngihamba nomngane wami madoda anga.
Ngikutshela manga, mina cishe basibulala izolo basihame kanje lapha elokushini. Ngikutshela manga. La elokushini la sister. Bamhamele khoneni bayamvalela. Yangizwela bamvalele khoneni. Biza Lamaphoyisa. Anifone Lamaphoyisa madoda kanti ayendlula amaphoyisa. umuntu uyafa nibukele. Mina umuntu uyafa babukele. Umuntu uyafa. Matsheni fonela Lamaphoyisa bafesi. Kaba nangila. Beka bambulala. Bamshanga le kodwa yase America le bayakhabele phansi. Bamshanga lezi zase States. Ho. Sebamkhamele phansi I can't breathe. Animpekeni. Ha. Bhekana Amaphoyisa sesiwathwayenzana. Le ngicela nishare madoda ngiyanicela nganhliziyo yami yonke. Yangithola. Manje ngashare shins or people or whoever. Phela nangu bayambulala phela. Bayambulala nje yami. Azme bafethu. Bayambulala sibhekile live cabanga tangala yo. Amaphoyisa lawo mana madoda yo. Phela impekeni. Akenzanga nix bamgibela 3 abantu. Le ndaba serious. Yabona indlela abayongigijimisa ngayo kusuka la bazofuna ukungibulala ngayo yonke indlela. Bamulayo. Phela lo muntu akenzanga nix mfethu. Yo. Akenzanga nix. Na Amaphoyisa amhlanganyela amgibele 3 Amaphoyisa ngagibela umuntu oyi1. Bakhamba nomntazana ngithi bazama ukuchaza yena bamfuna bazama ukuchaza yena bazama ngokuhama umuntu cabanga. Yo. Uyozafe phela umntana abantu kanje. Umhlolo mara lo. Akenzanga nix malume lo mjito. Yabamba ngale moto bayithunje omunye nangu la. Lo yabamhamela nje ukuthi wenza ama video. For ukuthi nje wenza ivideo yabo mina ngiyenza live ngifuna baze bazongihamba bangibulale nami. Akenzanga nix lo yamjito ushaye nje ivideo kuphela. Babe bambhudungela. Akenzanga nix lo muntu lo. Nix. Marupa nje imoto la. Ningaze nibulala umuntu. Bayambulala lo yamuntu. Bayambulala lo yamuntu. Angeke nibambe umuntu so oyi1. Sesisaba nje ukusondela ngoba nako bangaze basibulala. Bhekani. Akenzanga nix. Akenzanga hayi madoda kanje. Bhekani. Sebamkhuthuza phela bamthathela nezimali ngithi manje. Sebamkhuthuza bona ngabamvalele khona nabafuna ukuthi abantu basondele. Bhekani. Amaphoyisa uyise madoda. For ukuthi ushaye ivideo. Bambamba bafuna ukumbulala. Abasibulale nathi. Bhekani indlela abakhafuzela ngayo ngokubulala umuntu. Bangalethe sondeza inkomo la ngeke bayisondele nokuyisondela. Angiphese nje yami. Just ukuthi ushaye ivideo nje yami male live khululeka. Khululeka nje yami. Le live ku Facebook khululeka nje yami. Le live siyabonga mntana sekhaya sibabukele bheka ePrime. Siphethe yonke ivideo bathi akuyenza yonke into khululeka bhuti. Ndoda, naku phela bayamkhama umntana abantu ndoda. Ndoda bayambulala Amaphoyisa. Hayi bayekele bhuti bayekele. Ndoda phela bayambulala ndoda. Ngapha uNtulu umkhaya. uNtulu wenza uhlazo. Abantu ngapha nami uNtulu. Abantu bakantu ngiphethe konke mama lentuzana. Le live ku Facebook abantu phela babukele phela abantu bathukiwe. Umuntu uyabulawa phela sithukiwe phela manje simangele la. Yazi simile. Bhuti ungabaphazamisi emnganami. Ngicela ubayekele benze umsebenzi wabo zokala mjamo. Zokala prep. Sikhuleka nje bayekele bayenze umsebenzi wabo. Hayi bayeke mnganami. Siphethe yonke ividiyo. Hayi bhuti ungasondele. Bayekele abantu benze umsebenzi wabo nje. Mangikubona abahama abantu. Bayekele bambulale. Phela nawo umhlolo madoda. Ngapha uNtulu wasekhaya wenza imihlolo. Jesus. Hayi lo umhlolo madoda. Yes. Bayambulala cela madoda nishare siyanicela madoda. Sister. Phela basitole asingakuvezi. Singakuvezi. Kuyoze kulontuzane lapha. Yes. Amaphoyisa madoda abulala umuntu madoda. Live on Facebook. Mhlambe umphathi lo. Saba nokusondela phela saze sibulawe. Mara le sign le yabona akuthiwa khanya umuntu lapha. Hayi sign kodwa baba ngathi kimi kuyasha
Le amoto yophuma sikhathi bani? Ah malume kodwa size sibulala umuntu. Thuya abantu. Alright lo shaya ivideo ke bamkhamelana. Lo shaya ivideo ke bamkhamelana. Ngiphuka ngiyale. Ngiphuka ngiyale. Bebaloko bamile bakhuluma nawe. Ngibonile for isikhathi eside. For isikhathi eside. Nabo sekufika nabanye. Sekufika nabanye. Ey! Mhlambe bosibopha manje. Oh, abasikhame nathi madoda. Live on Facebook. Ey! Sekufika izikhulu zakhona uzobona bomshaya manje. Bomsukela manje. Sebambophile ke manje sebamkhiphelana emotweni. Sebamfunana emotweni manje angithi bambophile. Sebambuza buzo okuningi sesisaba nokusondela madoda asaze sibulawe nathi. Hey! Mbonile amaphoyisa sewabulala abantu madoda. Bamkhama bamgande ngendlela yonke. Yo! Indlela ekuluwe ngayo phela la. Hey phela abalwile labantu. Akenzanga nix nangu bayamkhuthuza manje abona ukuthatha amafoni ama-in. Yakhuthuzwa manje. Nali phoyisa lakho elikhulu umphathi wakhona uyo lokho control amhameni menzeni. Yabo thuki uyayibona ivideo live on Facebook baba. Live on Facebook. Touch me, touch all. Touch one, touch all. Oh, touch me. You will see. You will know my people. You will know my people. Oh. Bamthathela nogwayi, bamkhuthuze bamthathela nogwayi. Hayi bamkhuthuze bamthathela nogwayi nawo nogwayi wakho. Bheka amaphoyisa ethu, bhekana amaphoyisa ethu. Oh. Ah. Abhekana. Uyasikhuza manje umalume. Hayi malume le live ku Facebook le. I-live ku Facebook. Hayi sayivala. Now, hayi sayivala. Yabo? Yeah, sayivala. Corrupted one. Lo ngafuni ukuthi kwenzeke izinto. He knows everything. What's out? Hey! Live ku Facebook, that's why I behave. Njoba ngithi hayi, le live ku Facebook. Bekazoza la afika yenze ezinye izinto. Bhekana. Sekasukela abanye abantu manje. Sukela abanye abantu manje. Laba basekabi lezi zinto lezi. Sekabi lezi zinto lezi athi shifteni. Hey. Lezi. Sise. Live on Facebook, brother. Ay sesaba nokusondela yabona sebafuna ukusibulala. Sebafuna ukusibulala. Hey! Amaphoyisa ethu madoda. Hayi, thwa. Hey! Athi shifteni nje ebazaze basidubule yazo siyabona sebayasikhuza manje bayabona ukuthi lapha kunzima. But hayi. Ngilive mntana sekhaya noma bangathini noma bangeza bangishaye. Ngihola imali enhle kabi. Ngadla imali enhle kabi ngalabo. Hey, ndoda nibonile babulala umuntu.